bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. UMREPHA ongaconsi phansi kubalandeli bakhe uveze ukunengeka kwakhe ngokushiwo inkampani yomculo ngaye ekhasini layo le-Instagram. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili nkezo mina. Uveze untuthu wakho mala ebathila sibona amakomenti mhlawumbe bangabe usemusha la kanzo phinde futhi ngicela enze sure uya subscribe abusakhohle ukukhomenta kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. uBig Zulu ukhuluma nesolwazi la ngesonto waveza lokhu ngemuva kokuthi Ambitious Entertainment iname kumbhalo othi uphumele engabanye ucula nabo ngokuhlanganyela. Inkampani inameke lomlayezo ngemuva kokuthi umculi athule ingoma entsha i150 bars einkundleni zokuxhumana. Lo mbhalo unameke einkundleni zokuxhumana ze-Ambitious Entertainment ububhalwe kanjena: unayo neyodwa ingoma evelele kahle kahle nguwe olamba udlamanya amacike. ePaul uBig Zulu ngombhalo uthi akafuna ukuzixaka ngento engenangqondo ebhale emakhasini ale nkampani. Wonke umuntu uyazi ukuthi amaciko awakazi ajabule kuleyo nkampani ombuza ngayo futhi aliko nelodi icike lekela khona ngenkabe record kusho uBig Zulu. Lo mlayezo wawehlanga kahle nakwabanye abalandeli base bagxeke Ambitious Entertainment umlayezo awunameke ekhasini. Omunye uAndile uPaul ukuthi okusalayo inkabe record ihamba phambili kunani umnotho ummeli somunye futhi abaphawuleli ubuza ukuthi iAmbitious yona ixakwe yini mangabe uBig Zulu ephumelela ngabanye abantu abacula nabalapha. Ethintwa uGotsi Mahompela uweAmbitious Record uthe kuusiko emculweni womrap ukuphawula uma kuvela igama lakho engomeni ekhishiwe lapha. uPaul kanjalo ophethe lapha Ambitious Record. Ngaza kwethu ezona ezihamba phambili mhlambe ngakuthina kwakho ukuphawula ngalolu daba hlala lapha ku comment section sidingide le ndaba. Nisiphatha kahle nibe sokulumnandi ngakhohla subscribe thanda kholo.